Ekukhuleni kwami amampondo akhonfirmile komakhelwane ukuthi la bantu njengoba bephila la behlala la bebeyisimanga kanjani. So omakhelwane bachaza ukuthi nje nina ayikho explanation enisawuzayithola cause nibulale wonke umndeni wakhona kwangane yakhona. Bathini laba bathi ingane ibingekho asibonanga thina. Bathini kwathiwa la bantu bahlala nengane masisho ukuthi ingane yabo isakhona. So amampondo ngobudomu babo babona ukuthi mhlawumbe nami ekukhuleni kwami ngizofuna ukupheya i-revenge. Ngazi babona kungcono ukuthi bengiharade bengifuni. Ugogo wangishintsha wangenza umfana. Ngibona abalaleli igama lami nguMelina Wadanile Sibongo. Ngokuzalwa ngizalelwe eMozambique. Ubaba wami owala e-Afrika uma waseMozambique. Ngisuke noma ngale emakhaya ngizala e-South Africa cause umsebenzi awayenza ubungala ebemandla kakhulu ngala yena. So waya ngasekhaya ngoba ethi uyodeda mina mase siyabuya. Then sabuya-ke masibuya baba wazama imali ukuthi bethole indlu eMandeni. Bayithola nakhona indlu bangarenta kodwa bathenga umuzi nje straight side. Then omakhelwane babengasijwayele because baba uyi-brain akusiyena umZulu. Ekutholeni kwabo umuzi nomakhelwane singabona abantu abazulu bayi-Hovanzi. Kwangekho izwi ukuthi noma umuntu mayesifuna besheshe bethola ama-explain komakhelwane. Kodwa sithe sakhula sithi sizama ukufunda indawo. Kanti uma echithela ubaba sihlala naye. Echitha nempondo kwakhona lelo mpondo sasingalazi nathi. Kanti njengoba ubaba ethengele indlu le ucabanga ukuthi uma umsiza ngemali yomsebenzi kanti umsiza ngemali ayinikwa impondo. Impondo hlezi nithatha uma beyothenga amafenisha asendlini izinto zasendlini. Impondo alazi ukuthi uhlala phuma unalokho lama kuyokhokhwa uma abuye nemoto sezodeliver izinto. Lona lisuke lingekho alwazi umuzi wasekhaya. Kodwa nge-24 iphethe yami nge-24 mina. Nge-24 ngayizola ade ngizalwa ngakusasa sekuyi-25 December. Uma ethi senzele i-breakfast ekuseni siyihlalele nobaba edaningi. Kwesezwa ngenokho ekhishini. Leyo nokho futhi akukhulumanga umuntu akuphendulanga umuntu kodwa isicapha sezwe ukuthi uma athendile lo muntu onokhaya. Ubaba njengoba esukuma ethi uyagona ufica impondo zizama ukhakha uma ngenkani uma uthi uzama ukulitshela ukuthi hayi bo ngihlala nobaba ingane la ungafiki. Njengoba lona bebafica ubaba besakuleso sigameko ukuthi ubaba ayitshela ukuthi ipondo mhlawumbe liyalwa noma ubaba afika agadle kuqala impondweni alishaya. Impondo licasuke kuthini libona umuntu wesilisa ephuma endlini yama ekubeni kuyilona ethenga ifenisha. So then-ke lenza njani impondo latshela ubaba ukuthi liyabuya. Lilibambe lingashoni. Akuphelanga nje isikhathi singanani ubaba wangitshela ukuthini. Mntanami ngiyakucela ubona into enzekale la bengafuni ukuyibona. Kodwa enza sure ukuthi uyazi ukuthi umndeni wakho uyakuthanda. Kwenzakalani emva kwalokho ngoba sebuya amampondo abuya nabanye amampondo ozakwabo baphethe ikhali, induku abanye baphethe o5 liter. So baba wathi angene phakathi kombhede mangibona ukuthi uyahluleka kule mpaya kuyona manje angibaleki ungayenzi mistake afuni yena ukuthi angiluze. Ngenza ngendlela asho ngayo ngibabuka ngingaphansi kombhede bexabana eminyango beshawa bonke manje iponda alisazweni nanokuthi umalo lenishayayo. Bashawa bonke nje ngendlela abafuna ukuthi bebashaye ngayo. Emva kwalokho babafaka amathaya babashisa. Elinye lathi kumele kushiswe nalo muzi bathele upetrol umuzi wasekhaya. Ngaphuma ngewindi le-bathroom ngabaleka ngayo emfuleni. Umsindo nje ngangisenguzwe la ngisezansi ukuthi kwenzakalani i-ash yabo yatholwa obani kanjani. Ngangisengisizwa ugogo wangithola khona emfuleni. Fine-ke nogogo naye istory ngamchazela i-short story because ngangisayingane. Istory waze wasizwa kahle ngomakhelwane naye. Wazama ugogo wabantu ukuthi angixhumanise nohulumeni angikhumbile isigaba. Ekukhuleni kwami amampondo akhonfirmile komakhelwane ukuthi la bantu njengoba bephila la behlala la bebeyisimanga kanjani. So omakhelwane bachaza ukuthi nje nina
ayikho explanation enisazoyithola cause nibulale wonke umndeni wakhona kwangane yakhona. Bathini laba? Bathi ingane ibingekho, asiyibonanga thina. Bathini? Kwathiwa labantu bahlala ney'ngane, masisho ukuthi ingane yabo isakhona. So amaMpondo ngobudomu babo babona ukuthi mhlawumbe nami ekukhuleni kwami ngizofuna ukupheya i-revenge, angazi. Babona kungcono ukuthi bengiharade bengifuna. Ugogo wangishintsha wangenza ufana. Bangangikhulisa ezinye intombazane. Mina ngiyidaki. Ogogo abazali bakhe bamayelo bona bamantombazane. Then abafana bamadaki-ke. Then mase kuba oyedwa mpofu ebesikhula nabo. Nabo futhi siyontanga siyalingana nge-height. Kodwa iminyaka ngilingana namantombazane akhona. So ulo bhuti obesebenza khona eklini ingadi nangaphakathi uyaklina uvumelekile ukuthi angene yonke indawo, yabo. So mina njengoba ugogo engangiyise esikoleni ngesimo salamaMpondo angifunayo. Shuthi leyo bhuti lo angazi noma wayetshela ukuthi ugogo mhlampe akangithandi noma umane uyangisiza ngoba efuna ukuthandwa abantu angazi. Wabona kungcono ukuthi njengoba ugogo esengadini akabuye ezonginika ubizwa ngocansi endlini. Ngoba ngifundi mina ngithi laba abanye basesikoleni. Mina ngihleli endlini kade ngiqeda kuyogeza. Wabuya ubhuti wabantu wazenzela kumina, wathi suka waya kugogo, wamtshela ukuthi ugogo akamsendele imali uyahamba manje uyogibela emakhaya uzobuya nini next week. So ugogo kuyangina ngiyinkinga, ugogo wahlala efonini khona engadini engezi endlini. Akazi angithi. Ahlala efonini ugogo amfakela imali ahambe umuntu wabantu. Shuthi ugogo uyangimemeza uyaxakeka indaba ngingasabeli ngaphuma endlini. Anyuke eze kumina. Mayefika ugogo ngilele endlini umphethe ugcwele igazi. Avele anyukele ushukela yena ugogo abantu. Engazi uzoqala athini umntana womuntu emsizile seyaxhumezeka khona egcekeni lakhe. Kodwa wayenza iplani wathola amaphoyisa ayi-undercover. Wathi angawatshela into eyenzakalile yonke lento lekwenzeka ungasabi. Ngoba yini? Lo malume wangikhiphela isibhamu. So ngawatshela-ke nami amaphoyisa. Nawo futhi amaphoyisa angajampisi ukuthi njengoba efike la afike ngokuzokwenza umsebenzi womthetho. Afika ezini abantu abanomuzi bafuna ukuklinela ingadi. So ugogo wenza njani? Khona ukuthi atshele yena lofana lo osebenza la ekhaya. Ayithi lofana njengoba ebuya uyijethi nje isitori mhlampe asikho ngale nto ekwenzeka ngayo. Noma ngale ndlela enza ngayo ubuya still usakhululekile. Uyijethi ugogo bengiyazi ambopha ugogo bemthanda babhuti. So wenza njani? Lo bhuti wabona kungcono ukuthi yazini akahambe uyosiza labantu laba abafike la ekhaya bezocela ukusizwa ngengadi. Kanti akazi ukuthi imoto sebeyayithatha bayisa e-police station. Thina nogogo siza ngemuva. Sithe masifika e-police station ubhuti bembuza waqala wafuna ukuphika. Kwathiwa ayikho into asangayiphika cause i-DNA test isithethiwe yonke into. Into engaba nenhlanhla yayo ukuthi akangigulisanga. Bangibuza ukuthi ngicabangani ngaye ngenze njani cause nangu senitholile. Ngasho ukuthi ngifuna le pain angizwisa yona ayizwe ongangokuba aze afike nakubazali bami nabo bemphanishe. Kwathiwa hayi uzwile ndoda bamfaka eselini waboshwa. Kuthe saboshiwe kwangena i-call kwathiwa lento engangiyikhulumile isiyenzakalile iy'boshwa zambulala. So ugogo naye kwayimanje qala ethola ifisi enhlizweni yakhe cause akazi lo mfana mayephuma ngaphakathi uzobuya azwise ubuhlungu cause abantu basemandeni abanye babo abekho right. Akubona abantu abaneke okanye abacabanga ukuthi umndeni lo abantu laba nabo. Even though ama-mistakes emhlabeni maningi kodwa kubona ukuthi abakubeki lokho emakhanda abo. Benza noma yini abafuna ukuyenza. Even ngisho ukureyipha iy'ngane zabantu ku-easy kubona. Nani-ke umthetho wangale eStenga awuqinile njengowala eThekwini. So ngazama ukuphila naye ugogo ngakhula ngaba no-11 years 13 years. Cause naye day ebona ukuthi mina ngizwe ubuhlungu ngesikhathi angireshiwe wavukela oshukela ngithi. So ilo shukela usuhlala umkhuphukela kancane nane-stress sokucabanga. Nabazukulu bakhe abashiywe iy'ngane zakhe. Angene iy'ngane zakhe ezinye zasebenza ezinye zizidakwa nje.
So naye usizwa yini? Ile ngadi anayo ukuthi sikwazi ukuphila siy'ngane zakhe sonke. So lezo zinto zingilethela i-stress, zamgqilaza nasemzimbeni. Ngike ngithi uma ngihleli naye athuke sengiphahlulukile engitshela izinto angingafanele angitshele zona. Naye ngiyabona indlela wayethi ungiqinisa ngayo ukuthi angitshele i-reality, angangiqambeli amanga. Cause yena nje wangitshela straight talk ukuthi hhayi umama wakho ubulawe kanje kanje kanje. Ingoku 1 no 2 no 3 no 4. Nga-understand kodwa kwakubuhlungu. Fine-ke iy'ngane zakhona zibona ukuthi ngoba njengoba ngihlala naye lo gogo lo njalo emini, shuthi usethanda mina kakhulu ukudlula zona iy'ngane zakhona ekhaya. Kanti cha, usithanda sonke ngokulinganayo. Zamfakela umuthi etiyeni, zathuma mina ezini imini ufake lonto phakathi. Gogo mese ebuye engadini mfethu. Khama ngitshela lona nje ukuthi mntanami noma ngabe yini eyenzakalile uNkulunkulu uyibonile. Kodwa-ke ngithanda nonke ngokulinganayo. Kwaba ukushiya kwakhe lapho. Iy'ngane zakhona i-blame yokufa kwagogo ziyibeka kumina. Kodwa-ke ngazakuthatha serious lokho mina ngoba ngiyazi ukuthi angikaze ngenze lutho ebhede. Zangixosha. Ebusuku, zangixosha ebusuku bhuti wami. Ngahamba ngangagoloza, ngalala esitradini ngalolo suku ngasesitolo. Abantu belokhu bengidlula bengibuka. Kanti khona enye ingane yentombazane ebinokufika vele ekhaya ize kugogo. Yangisiza yahamba yakhuluma nobaba wayo ukuthi angihlalise no 2 days 3 days. Ngizafuna indawo yokuhlala. So ngahamba-ke ngahlala nabo. Ngahlangana nomunye ubhuti wangibona ngiyimntwana o-right, wangithanda, wanginakekela, wangiqoqa, wangidlulisa kwabo kubo. Nosisi bakhe wabachazela isitori sami. Lo bhuti ohlala eMelville wayeze ngomsebenzi eMandeni. Umuntu uzongibona ngithi ubuye abe u-plumbing akhande imizi yabantu. Wakubona wangithatha wahamba wangihlalisa eMelville nami. Sahlala up until ngize ngithole umntwana. Kulowo mzuzu bengakaze ngifunde since ngazalwa. Ngangakaze ngibone nje iklasi, bengifundiswa ugogo mina. Aqale nami phansi angivulela iBhayibheli. Siqale sifunde iBhayibheli. Sengiqalisayo ngo-1 no-2 nangamagama. Ngaqala kanjalo ukufunda ukwazi izinto. Then noma sengihlala naye lo bhuti, izinto bengizenza nogogo still nakhona bengisazenza. So lo bhuti wabona ukuthi kahle kahle impilo yami hhayi ngoba imile ngoba yini. Yilezi zinto ezingi-stress-ayo ekhanda. Kodwa wazama naye kusemandleni ukuthi angisize kakhulu. Then uSkhwiza wami lo mncane, cause angithi nabo naye lo bhuti useshonela abazali. Igama lakhe uDelani owakaMthetho Sibongo. So ubona lo sisi lo njengoba bekushona abazali babo lapha umuzi omkhulu. uSkhwiza wami uney'ngane eziwu-2, lo mdala ziwu-2 manje seziwu-3. Nalo mncane uney'ngane eziwu-2. Lo mdala washada de ethole iy'ngane angithi. Nalo mncane kufanele ngenze njani naye? Ashade, uma kuwukuthi akashadi aphume inxiwa lakhe naye eyohlala kubo kwey'ngane zakhe angithi. Cause uwumuntu wesifazane kodwa asimxoshanga. Nalokhu yena ofayithisa thina ngokuthi kumele kusuke thina la uhlale yena nendoda yakhe. Ungangibulisa ubhuti wakhe omdala ngumuzi. So wabona kungcono samvulela icala mbophe. Fine, ngangalwa naye mina ngaqhubeka sahlala saphila. Then wahamba wabuya ejele sathola le ngane yesibili. Sithe sesithola le yesibili still futhi wambuyisela phakathi ejele la esengiqala khona nami ukuthinta into ey'fana nama-drugs, ozi. Uma ngibuyisa izinto ebengizenzeka empilweni, ngicabanga, must yonke leyo nto iyangi-affect, iyangigqilaza. Ngihluleka ngisho nangokuthi ngihlale ney'ngane zami. Nga-accept-a-ke cause phela impilo ngeke uyiphikise, must ukuthi uyibuke and uthole i-solution yokuthi uzoyinqoba kanjani lento obhekene nayo. Ngabona ukuthi okay fine, njengoba ngingedwa kanje angeke ngikwazi ukuyilwa le mpi le. Ngcono ngoba bayay'thanda vele iy'ngane zami, abanankinga nazo shame, angifuni ukuqamba amanga, bayay'nakekela kamnandi. Nami khona bengiluthola uthando noma esengekho yena ngiluthola kubani? uSkhwiza omdala, hhayi lo mncane. Fine-ke amagama abo uSkhwiza wami nomdala uKhululiwe. Then lo mncane uNokuthula.
Then lo mdala wathini, wathi ngoba ubabazwa eboshiwe uzoyithatha ahlale nazo emzini wakhe ney'ngane zakhe zonke. Ngathi okay, anginankinga ngabathathe. Uthe bathatha nje ngabona kungcono ukuthi yazini, cause sengiyabhema nami ama-drugs, sengiqalile ngiyabhema ama-capsule. Ngabona kungcono ukuthi okay fine, angingahlali endlini cause izinto ey'khona lapha zi-expensive and abangani enginabo ababhema ama-drugs bangifaka umoya wokuthini angibapanishe ngokuthatha izinto endlini bengay'boni. Kanti akusiyo impilo leyo, ngiyayikhipha kubona. Ngincamela ukuthi kusuke mina eduze kwabo. Ngasuka ngaqala ngahlala esitradini nabo amaphara amanye. Kwala noma ngihlala nawo kodwa kunale picture le engafuni ukuphela emehlweni ami yokuthi kanti why mina uNkulunkulu ungidaleleni uma ngizophila kanje. Nga-end-upha ngihlangana nomunye ubhuti eStenga. Wathini lo bhuti wathi yazi le ndlela esiphanda ngayo lana ayikho right. Kanti eThekwini kunemali eningi ngama sekuthiwa nje uhamba nathi. Khona intombazane angithi benginokuhlala nayo edrobheni ngiphande nayo bese ngigcina ngidayisa nongozima. Kodwa-ke ngayishintsha leyo mpilo bese ngifike la eThekwini. So ekuhlaleni kwami nalowo bhuti lowo ngayibona lento ukuthi yazini uqinisile. Akumnandi ukubuka umndeni wakubo la ukhulele khona usikhotheni kanje emgwaqeni. Ngabona kungcono ukuthi okay fine ngoba ngiyabona la impilo ayishintshe kunalokho ngiyadroba. Ngcono ngibe i-distance nabo. Into engizoma ngayo ukuthi ngibe nenamba yabo nje kuphela. Ngazi ukuthi noma kuthiwa kwenzeka something noma mhlampe ngiyafa at least beyazi nabo ukuthi bazongisiza kanjani. Yayibona leyo nto cause anginaye umuntu ongangibuyisela emuva eMozambique. And angifuni ukuqamba amanga ngeke ngize ngikhombe ngahamba ngimncane angikwazi ngisho ukwazi ekhaya eMozambique. Kufanele ukuthi nje ngi-alone ney'ngane zami kanje. Uma, ubaba, umndeni wakababa ngiwazi. Ngazi ukuthi nje yena ungwase-Chatsworth eMakhalathini. Then uma waseMozambique eKenya. So ngazama ndlela engizama ngayo-ke noma sengifika la eThekwini impilo ngathi ngiyayincenga ayish utami. Ngathiwa sengingena kwi-drugs ekungalona i-right. Leli engilibhemayo up until namanje leli engingasalifuni. Ngoba yini ngiyabona lingihlukumezisa ngabantu. Uma ubhema ama-drugs akekho umuntu okurespectayo. Kunalokho wonke umuntu uyakusaba ukubukela phansi. Ngisho ungayilutho, ngisho ungenzi lutho e-wrong. Ngisho ungatshontshi, ungenacala kodwa must umuntu ukubona u-useless. Akuboni njengomuntu akakurespect lapho. Noma yini afuna ukuyenza kuwena uku-worse la eThekwini siphila nabantu abayizilwane. Khona nabantu ekuthiwa amabonga abaseTanzania. Bahlukile bona hayi bonke. Khona ababizwa ngama-barrier. Bona-ke laba abasihlukumezayo la eThekwini sisonke samantombazane. Hhayi futhi amantombazane kuphela ngisho nabafana. Uma bezizwa nje bona ukuthi bafuna ukuhlukumeza umuntu ngocansi. Must mhlampe bazokuheha ngemali yabo noma bekunikeze ugwayi. Ubheme nawo ugwayi wabo. Must lapho sekufanele ukhokhe ngomzimba wakho. And uma usendaweni ekude nabantu abangakusiza noma abantu abangabakhuzi. Bewu-15, bewu-20 bayalala nawe wedwa intombazane. Ngimbe ufake ibhodlela eqosa. Bekushiye kanjalo noma bekubulala. So ngithe uma ngihlala phansi ngiyibuka yonke le life mina ingane zami ayi-deserve ukuza into enjengami. Ngiyabathanda futhi Professor abantwana bami. Kodwa ngiyabona nami indlela uNkulunkulu nabazali bami abangikhombisa ngayo impilo ukuthi kufanele ngiphile kanjani nabantu. Kumele ngibazi kanjani abanye abantu ukuthi kahle kahle emhlabeni asifani sisonke. Ngisho singafana ngokuthi khona intombazane nomfana kodwa imicabango yethu nemvelaphi yethu esiphuma kuyona ayifani. Ngoba yini bangizwa ngalama barrier lawo kuthiwa eTanzania awavumelekile ukuthi abe nabantu besifazane. So wona njengoba engala aphula umthetho wangale ngakubo. Asihlukumeze sinomisa kanjani ayazi vele ababonakala ngithi emakhaya abo abaziwa ukuthi benzani la. So angikaze ngabhekana nesimo sokuthi bengihlukumeze mina la wocansi kodwa abangani bami abaningi
abanye babo basishiyile emhlabeni manje. And uyabona siyafa sibaningi, siyabhunguka manje la eMasikhandezwa. So ngithe mangihlangana nobhuti uMnqobi ngomunye unyaka last year, wahlala nami phansi wangiyala, wakhuluma nje kahle nami, wangitshela futhi ukuthi uma ngabe ngi-serious ngokuthi lempilo mfethu ngikhathele yona ngiyithanda uyozwa ngami. Uzozama ngokusemandleni akho ukuthi angixhumanise nomuntu ongakwazi ukuthi ngikwazi ukukhuluma ngikhiphe yonke into engaphakathi engihlukumezayo ukuze ngithole usizo nami ngiphume e-drugs-ini. Ngithole indawo yokuhlala ngikwazi ukuphandela abantwana bami bekhona into enhle engibenzela yona emhlabeni. Cause indlela engilazi ngayo eBhayibhelini mina ukuthi uNkulunkulu akakuphi ibusiso uma ungenzi okuhle nawe. Must wenze okuhle cause nawe uzothola ama-blessings. Ngabona kungcono yazini nonyaka lo wawuthi uphele nami nezinto ebengizenza ngiyishiye kulo nyaka esiphuma kuwona. At least ukuthi kuqala unyaka omusha sengi-right. Sengiyazazi ukuthi ngifunani. Iliphi izwi okuthi uma uhleli livuka kuwena ngaphakathi? Izwi lokuthi libe livemini ukuthi yazini impilo uma uzofuna ukuyijaha ayikwenzeli izinto oy'funayo. Must into nento uyenze ngendlela ofuna ngayo. So mina iy'fiso zami ey'ningi ayiphumelelanga ngoba yini bengiyijaha impilo. Bengiy'bone engathi ngiyakwazi ukwenza izinto ngisho noma ngingekhazi. So lezo zinto zingilibazile, yingakho ngifuna ukuthi yonke into nento ngiyinikeze isikhathi sayo. Manje ngivumela ukuthi uNkulunkulu adlale indima yakhe phakathi kwami empilweni yami. So bengifisa ukuthi abalaleli nababukayo i-short video yami le engiyenzile namhlanje befake isandla la bangafaka khona okanye bengiphe lawo ma-words, lawo makhambi angangikhuthaza nami ukuthi ngisukume impilo yami. Cause mina kubazali bami ngingedwa, anginasisi, anginabhuti. Yimina nje kanje, nginabafana abawu-2. Umfana wami wokuqala una-13 years, lo womagcina una-8 years manje. Kodwa still angikho nabo. Yingoba yini ukujaha impilo angithi? Ukube mhlawumbe angiyijahanga mina impilo ngakwazi ukubekezela ngabe sikhuluma ukuthi ngisahleli nabo namanje. Emeleni, uke wakhuluma indaba yokuthi ugcina usuzithola umuntu odayisa ngomzimba. Mhlawumbe uma ungasitshela uhambo lakho lokudayisa ngomzimba ukusuka nokuze luphethe izimo mhlawumbe owabhekana nazo khona ekudayiseni ngomzimba cause kuthiwa nakho akuphephile. Baqinisile ukuphephile kodwa because why? Abanye abantu basihlukumeza ngocansi. Ngisho abantu abadala, even ngisho amaphoyisa. Mina ngibona izinto ey'ningi la ngaphakathi emgwaqeni. Ngidlule emzimeni eminingi engingakufiseli muntu futhi. Cause why? Mina ngize ngidayise ngomzimba. Angithi bengihlala nomuntu wami. Izinto zonke ey'ningi bengizenzelwa uyena. So le ndaba yokuhasila, ukuphanda, ukusebenza, izinto ebengiy'jwayele egcekeni, bengisebenza egcekeni mina. Bengingajwayelanga mhlawumbe ukusebenza esitolo noma ngifune ukudayisa njengabantu abadayisa emgwaqeni izinto ey'phathwayo noma bevula amatafula. Le msebenzi angikaze ngayenza nongakaze futhi ngayicabanga ukuthi ngizoke ngiyenze. So ukusuka kwami endlini yami lapha eMelville engangihlala khona ngiyohlala emgwaqeni eSteng, intombazane yokuqala engahlangana naye indlela eyangitshela ngayo ukuthi iphanda ngayo yona ngangiyitshela indlela e-right. But mase ngifika lapho esifika khona ngabona ukuthi ayikho right because why? Wayedla amandla ami lo girl, efakela mina ama-custom, amakhlayenti, engilale ekugcineni akhokhele yena. Mina sengizodla ngoba sengidliswa uyena imali. Kodwa kube kuyimina umuntu ade efukuziswa. Sometimes abanye abakukhokheli
omunye uyakushaya even nje ukushaya noma kubulala akushiye kanjalo esigangeni. Uzothi ubulawa uba okanye umndeni wakho uzokuthola kanjani? I-abuse leyo. Isiphi mhlawumbe isigameko eseke sakwahlela khona ukuthi uma usicabanga usho ukuthi kube angaze ngangena kule mpilo ngabe akaze kube nje? Into engiqamba manga angikaze ngabhekana nesimo esibi ngaphandle kokuthi ngishayeke mhlampe noma umuntu anginikeze imali angithembise let's say mhlawumbe uthe uzonginikeza 250 just lelo hour nginaye. Anginike ngiyiphathe through ukuthi sisendaweni evalelekile mhlawumbe sisendlini noma siserumini. Uzothi eqeda noma ebona ukuthi use-right ngami aphinde ayithathe futhi leyo mali yakhe angigolozele naye. Angibuze ukuthi mina ngangitshela ubani ukuthi umzimba uyadayiswa. Kodwa kuyena ongisukelile weza kumina. So ngathi uma ngiyibuka lento ngabona ukuthi yazini uma ngizogqiba nale mpilo le la eSteng must ngeke ngaphila ingunaphakade showcase. Ngizohamba kuhambe ngigcine ngilimala noma ngifa. Kanti ngisathanda ukuphila kulo mhlaba. Cause umhlaba wethu ubumuhle kusakhona okhokho bethu. Yabo manje le youth efikile engenile manje nala bantu bangaphandle emazweni abangenile. Indlela abafike ngayo nane-structure abasilethile la asikho right. And ngiyafisa ukuthi nabakhulayo emva kwami bengangeni ey'cathulweni zami noma ey'cathulweni zabanye bethu ababhemayo. Ama-drugs awekho right abasebenzisayo. And okubuhlungu ukuthi ayasibulala, asilimaza umqondo. Most abantu abaningi mina engiphila nabo bahlezi bengitshela ukuthi Melina wendlela obhema ngayo ngeke wayekwa ama-drugs. Cause uvele ucabange izinto ezenzeke ngemuva. Then usuyitshela ukuthi i-drugs ilona ezokulungisa. Besuke beqinisile futhi abaqamba amanga. Mina ukucabanga kwami must ngizofunani ukuvala ngama-drugs. Why? Angizalwanga ngibhema ngithi. Kanjani pho ngingakwazi ukuyi-control? Yizo abantu engisondelene nabo angithi abangigqilazayo. So nala eThekwini nakhona ngithe sengifika la khona ngithi ngiqhubeka indlela yami kubantu engisuke nayo eSteng. Kodwa nje hhayi ngathola-ke lo mfana engihlala naye manje uYibongo naye. Naye ngamthole i-barrier naye kodwa wayesanda kufika yena la eThekwini. Le ndaba yoku-rape iy'ngane zabantu yokuhlukumeza wayengakayazi. Wayengakazi ukuthi baphila leyo mpilo. Luckily washesha wathola mina. Benza sure ukuthi uyangivikela. And wangiqalisa phansi maybe 2 weeks wonke. I-weekend engikhalisa ama-weekend akhona ngifundisa imiqondo yabo. Engitshela ukuthi yabo uma ufuna ukwazi ama-barrier wena nge-weekend awungacabangi i-drugs. Nabo utshwala sohlala phansi la sonke ngeke ngikushiye. Ubese ubuka abantu laba abazobe bezulazula la ukuthi yini behavior yabo. Bese uyabuya ngitshela ukuthi uyayithanda le mpilo noma awuyifuni. Hhayi ngibone okukhulu ngempela yabo uma kuthiwa ngiphathele ifoni ngikushuthela i-weekend yabo i-behavior yabo abantu balapha. Even ngisho amaphoyisa engahlezi ba-ema ukuthi okay nge-weekend must kumele sihlezi sikuleya ndawo. I-respect bayayiluza. Umdala umncane abanandaba. And ubuhlungu yini ngisho umuntu athi ungigxobe kancane wamthwiska must uzodonsa ibhodlela yena useyakulimaza. Even though uxolisa abazweli kila bantu ababizwa ngama-barrier-ke lawo. Even though ngisho ingane bayakunyukubeza ngocansi umncane ingane esanda kuzalwa. Ngoba uma ngizwa ngingakafiki kahle kahle emazikhanda kuthiwa even ngisho amaphoyisa khona amaphoyisa asengathi ayazama ukuvala leyo nto leyo elesilisa nesifazane kuthiwa nalo baluhlukumeza ngokuthi abantu bababulala. Uma ngizwa ngazi anginayo kodwa uma ngiyibuka leyo nto baqinisile the way ababehave ngayo abantu bakhona balapha. So naye lo mfana ngingasho ukuthi wangisiza ngokuthi angifundise into yabo because mina bakaze bangirape. Kunalokho nje basazamile khona eminye sengavuka esendlini ngilele angithi lo mfana lo ngamkhipha ekubeni i-barrier wagcina naye sedayisa. So
unokubuya ngene ebusuku adayise ebusuku angishiye endlini mina. True ukuthi uyangazi uyangitrust ukuthi ngiyakwazi ukuy'lwela. Akalokhanga inyawo ngesikhathi ephuma. Waphuma nje wadonsa isicaba kuphela. Kanti kunelinye eliphuzile elimnombulile ukuthi okay useyadayisa manje sekunesikhathi esingaka ehleli ngale. Uyafika endlini uthatha ubhakha, uthatha ifoni yami, cause ngangidayisa ugwayi mina ngithi. Ngilele lapho before first, mangithi ngivula amehlo, ngibona iface engingayazi. Cause ngifaster-ke mina. Ngamshaya ngonyawo ngahayiza, ngoba ngimshaya ngonyawo ngihayiza nje. Uwa ngasemnyango kanti vele ubhakha usewugadile. Ungibhule ngisho ingubo uyangibuka akenze lutho. Njengoba ngihayize beqhamuka lo mfana cause siseduze angithi. Kusithe nje ifence kuphela la esasihlala khona. So wazama-ke lo mfana ukuthi mayefika wangibuza kwenzakalani. Ngamtshela ukuthi no, khona umuntu okade la endlini ngamkhombisa. Ithi angiphalazi. That was so right, man. Yeah, right. Yeah. So, lo mfethu lo bengihlala naye wangisiza ngokuthi angikhombise nje phela impilo yala estradini la eThekwini. So ubukade usukhuluma ngendaba yomuntu oyengenele endlini wafika wamtshela hayi usibani wena ade ngingenele endlini. Yes, njengoba engenile yena hlahle wayezwa ezojonja mhlambe mase yangihlukumeza ngazi. Kodwa wayephuzile la mfethu wafika endlini yami. Then wangibuza lo baba uthi awukwenzakalani, ngamtshela ukuthi hayi ngi-right baba, kodwa khona umuntu ade la. Ngathi manje ngiyaphumela phandle hawo nangu la lo muntu emnyango. Ubhakha ufihlile ngiyasho ukuthi nangu lo muntu ubhakha wamphonsa ngipho ubhakha nogwayi nefoni yami. Angithuke angithethisa angitshela ukuthi akunabhakha wakhe yena kumina. Nje afuna ukuthi angishaye afuna ukuphamisa umoya kuqala. Shuthi washo ukuthi umuntu wami vele unamandla akhe naye ngokwakhe. Wamtshela angibuyisele ubhakha phethu cause akenzanga lutho, ayikho into eyenzakalile ubanjiwe. Ngoba nabantu abahlala emnyango bayasho ukuthi ungenile. Manje mayezophika-ke yena akusizi ukuthi aphike. Ngithe mangingena ngaphakathi ngiphindele ukuyobukisisa lo bhakha cause ngangilela ngithi mangiyobuka kahle ubhakha. Ubhakha uvele ujejela ngasemnyango wami phansi ngaphandle kodwa. Ngithe mangiphuma hawu nawo nje ubhakha la phansi. Usubekwa yini emnyango wavele ubhakha ngilalela la endlini yami. Mawukuthi yena uyaphikisa ukuthi ungenile endlini ufika nalo ubhakha emnyango. Kushuthi-ke wagcina-ke ethuka namaphoyisa cause kwagcina kuqhamuka imoto omunye ubhuti. Wabuza ukuthi lo muntu okumemeza ukhuluma noba uthuka ba. Baphendula-ke abanye kwathiwa hayi akakhulumi nawe lo mfethu waqhumisa isibhamu. So naye lo bhuti lo libariya leli lahamba-ke lathola i-chance yokuthi lisuke around la. So ngithe mangihlala phansi ngiyibuka lento leyo ukuthi okay shuthi kahle laba nami uthula unga-alamisi ukuthi kunomuntu okuhlukumezayo. Bayaqhubeka nabakwenzayo. Kodwa at the time u-alamisi uba ngumsindo nawe bayathuka bayathola i-chance yokungiyeka. Ngoba nami ngenza kanjalo cause endlini yami khona abahlala ngakagcini kwami mina ngisesenta kwabo. So ngayifundisa nje nami ukuthi hayi indaba yokulokhu ngithatha izinto zabo cause nalaba abanye abafile nalaba abahlukumezekile bahlukunyezwa ngakho ukuthathani izinto zabo accept izinto abanikwa zona cause basuke bebathenga kahle ngalezo zinto. Ngoba ngisho umuntu engakubona ulambile ebona ukuthi ulambile uxakekile awunalutho akuthengele lokho kudla namhlanje mhlawumbe nangakusasa aphinde akubhemise yabona yonke lento ayenzayo uyakukhawuntela. Wena unaka ngithi ujethi uyakusiza yizini umuntu kanti cha. Ngitshela nobhuti bakhe abanye ukuthi hayi lo uthathekile ungamnika ukuthi nje. Kunesibazo esibi la Uyamthatha. engathi wawugwazwa futhi wahamba wayothuma. Ezani lezi zibazo? Ngaba kwi-car accident. Kodwa indaba yami yanganakwa kakhulu. Ngane operation mina esandleni. Kodwa-ke nankinga part of life. Awekho ama-challenges ongabhekana nawo empilweni. So nami ngaphelile nami ngazama ngakho konke okusemandleni yami ukuthi ngibekezele. Ungathini khona umntwana njengamanje onabazali bobabili noma unomzali oyedwa umnakekela ngakho konke
kodwa lo mntwana akalawuleki, akakhuzeki. Ufuna ukuphila impilo yokuziphatha nempilo okunamathuba amaningi ukuthi nibeke emgaqweni. Wena ukhule ngaphandle kwabazali, uhamba ucushiswa, uhamba uhlaliswa. Lokho kwakuholela ekuthenini uzogcina uwela ey'ntweni ezeze zakuphelisela emgaqweni. Uma ungakhuluma nalowo mntwana njengamanje, ungathini kuyena? Which means uma ukuthi umntwana wesifazane, kungaba ukuthi mhlawumbe udingani i-support yasisi azokwazi ukuphila naye, amnike omunye umqondo, hayi umqondo wokuthi ehlezi yedwa. Uma ukuhlala wedwa kuyalimaza nakhona. Uma ukuthi umzali wakho uhlale nabo uyasebenze, adinge wena endlini, understand? Sometimes uvakashelwa abantu aba-wrong. Lawo bantu ibona, in fact abangani. But ngingamela usisi mina, hhayi mngani. Umngani uyakulahlekisa, akakutsheli i-reality. And i-stage iyona nto e-worse. Uma usaqala ungena e-stage-ini izinto oy'bona zenziwa abangani, mase nawe uzobona engathi uzophila impilo e-right uma uzenza, cha. In fact kubalulekile ukulalela umzali wakho, cause yena njengoba ekutshela usuke eseyazi lento akutshela yona. Akakubonisi into angakaze adlule kuyona okanye into angakaze abhekane nayo, noma ayibone mhlawumbe yenzeka kwabanye. Cause yabo mina ngale ndlela umntwana ongibuza ngayo, side lami indlela engambonisa ngayo, yikho ukuthi umgwaqo awukho safety okanye ukuhlala ngaphandle kwekhaya ayikho imfudumalo. Umqondo uyalimala kakhulu ngale ndlela wena uyibona ulimala ngayo njengoba useduze nomndeni wakho. Kodwa uzothatha isinqumo sokuthi uphume uyohlala emgwaqeni, ngeke kuphele even 3 months uzobe usukhumbula ekhaya. Uzoqala kanjani ubuyele emuva ekhaya ekubeni wazi kahle ukuthi ushiye wonile. Must uma wakho nobaba wakho umrespect, okanye ugogo ohlala naye umndeni omdala okukhulisayo, must umrespect and wenze sure ukuthi amagama owakhulumayo nabo uyawagcina. Cause ukuthina kwakho lezo zinto izona ezikukhuthazayo ukuthi ubone iy'nkinga oku-right noku-wrong. Sometimes ngibona ngathi abanye bethu babona ngathi oma wabo banomona okanye abafuni bona bephile impilo yentsha. Kanti impilo yentsha yamanje ivayizekile, ayikho right. But udala ngomqondo obhedayo, umqondo wokuthanda abafana, nobumnandi, alcohol, lezo zinto ayinampilo. Khona ukuthi ube right empilweni akufundele. Kodwa usebenzisane umqondo ne-power ayinikwe uNkulunkulu. Ndlela engazi ngayo mina, sonke sazalwa simbethe. Akekho umuntu ongawazala engafumbethe. Wonke umuntu uma ezalwa usuke isandla sakhe angesiye saka-right, sisuke sivalekile. Lapho which means khona isikhiye uNkulunkulu akunike sona ukuthi khona umnyango oyowuvula wena empilweni yakho uma usukhulile. I-most ngiyazi lokho ayikunaki, ayibanandaba nakho. Kodwa mina ugogo owangikhulisayo wangitshela kaningi, wayehlezi elicula lelo gqoko ukuthi hlonipha umndeni ohlala nawo, uphinde uhloniphe nomndeni wakamakhelwane, ukuze noma ubhekana nenkinga kube yibona abakwazi ukukusiza kuqala thina singakafi. Manje laba bayahluleka ukuhloniphana, inkinga iba lapho. Respect abanayo kubantu abadala. 2, bayashesha nanokuphindisela ebantwini abadala. Ukulwa akunampilo, kuyabulalisa ukulwa. Ukuthanda izinto, imali, and imali iyi-ghost cause uma uzenzela imali yakho ngesihle awukutholi ukukhuluma, awuy'tholi iy'nkinga futhi. Kodwa must imali ozoyenza ngokungemthetho, ubuxhwanguxhwangu, iphela kabuhlungu and ikulethela iy'nkinga ey'ngangokuba ungagcina uboshwa, ungagcina ulimala, okanye ugcine ushona. Kanti uNkulunkulu wayesilethele la emhlabeni ukuthi siphathe umhlaba wakhe ngesihle. Awubone uqhakaza iy'mbali ezinhle, angaboni iy'mbali zakhe zisha nje kancane kancane ziyashabalala.
lapho master ngalolo suku mhla ebona ukuthi akunampumelelo la lizoze uyolibhubhisa. Ngibukile ema-movie baningi ababhubhisile lezo, baningi balimalile. Ziningi iy'ndawo ngibuka kwifoni, ku-YouTube, ko-Facebook bedubulana ngey'famu ey'nkulu. Kubangwa njalo, uthole mhlampe kubangwa indawo okanye kubangwa isizwe. Lapho kulimala nabantwana abangenabacala lapho. Ngenxa yokuthini? Abakwazanga ukuhlalisana phansi bebonisane njengabantu. Bavele bona bafuna ukuba izinkabi. Into engalungile because ngazuthi mina umuntu obehave kanjani inkabi. So lo mntwana naye kufanele accept ukuthi alalele omunye umuntu wangaphandle. Master aqale kuba umndeni wakhe kuqala, ezwe abazali bakhe into abamkhulisa ngayo, iziyalo abamupha zona ayigcine. Uma ngeke agcine iy'yalo zabazali bakhe yena azothatha into yasekhaya eyoyigxeka kwabanye abangani. Master abangani bazokunikeza opportunity wrong, ngeke bekutshele into ekuyiyona. Kodwa ubunothise uma ngabe umntwana wakho umyala la esukume ekubani mhlampe kubhuti wasekhaya omdala thola nihlala egcekeni elilodwa kuyena omunye omtshela ukuthi yazi uma ungitshela u-1 no-2 no-3 no-4 leyo nto wena malume uma uyibuka uyibona kuyinto e-right noma e-wrong. Must lapho umalume uzobona ukuthi hhayi ingane shuthi serious ngale nto ade ngikhuluma wayo. Must ngiyinikeze i-answer eqondile nami ngingayiqambeli amanga okanye ngingayenzi isilima. So bona bahlulwa yilokho befuneni ukuyobukisa ngomndeni wabo kwabanye. Uma ngisho uma wakhe ngaphuka engabe nalutho kodwa uthando bayikunikeza bhuti wami, must lowo muntu lowo uwena oyowenza ukuthi abe rich. Abe rich even inside nenhliziyo yakhe uyokhululeka noNkulunkulu uyokupha ama-blessings. Kodwa uma uzohluleka ukuhlonipha umndeni wakho wena, must uzo-end up emgwaqeni. Must uzosheshe ukufa ushiye umhlaba ungawakho esaphila cabanga. Ngoba ukube umlalelile uma wakho nomndeni wakho, must ngaba u-end up ubhekana nayo yonke le nkinga le esibhekene nayo thina kunamandla. Namhlanje mina nginamanga nababa kodwa ngiyakwazi ukumrespect umuntu omdala. Into angitshela zona ngiyakwazi ukuyithatha ngiyicabange ngingedwa ngiphinde ngifune omunye umuntu omdala ohluzekile ohloniphekile engazi ukuthi uma ngixoxa naye kanje uzokwazi ukungibona njengomntwana ozothile. Manje uma uzongabi nazo ungazothi wena ungabi nanhlonipho lapho uyabaqhelaza nabo even ngisho idlozi lakho liyakulahla. Ya i-most-ke thina eMozambique awanandaba nendaba zamadlozi nani nani. Kodwa since ngihlale nalokho bengahlala naye wangifundisa yonke into ngabantu abadala sebangasekho nangobantu abaphilayo emhlabeni nangoNkulunkulu ukuthi umkhonze kangakanani umthande kangakanani. Umake sure ukuthi into yona nento oyenzayo must usuke khona uma wakho ngaphakathi kwena uma uthi asenabo abazali usuke ephila kuwena nawe, hhayi ukuthi akakugadile noma akanandaba nawe njengoba eselele ethuneni lakhe, cha. Usakuthanda still namanje. Why ngiyakuletha emhlabeni uma ezophinda uphile kanzima? Mina kunabangani la enginabo abaletha ngisho abazali babo ema-drug house. Into engawekho right. Ingobani bayahluleka ukulalela. Kubalulekile ukuthi ulalele umzali wakho. Kubalulekile futhi ukuthi umrespect, umnike isikhathi nothando. Naye must uzokufundisa ukuyibona. Kodwa uma ngabe uzohluleka ukumrespect, must naye uzokuqambela amanga kuthi hayi ingane ifika ngebhanoni. Angakutsheli into e-straight ukuthi mntanami ungalwenzi ucansi uzothola umntwana, uzothola izifo. Ingoba yini? Nawe uyihlongandleba ngithi. Kodwa uma ngabe urespect, must naye uzokutshela into e-right. Mmeleni. Yebo. Uwumuntu wesifazane. Yebo. Osesemjolweni naye. Yebo. Ukushona kwabazali bakho uthena uma wakho wathi ehlala nenye indoda wathandana nenye indoda, le ndoda iyona eyamthengela umuzi.
Umuzi wathengwa ubaba. Oh, wathengwa ubaba. Le ndoda ifinisha yafaka ifenisha. yafaka. Njengomuntu wesifazane, bakhona abantu besifazane abakwenzayo lokho ekhonkotha nethambo emlonyeni, athi ehleli nomunye endlini kodwa ebethengelwa omunye amadatha, ethengelwa omunye amafoni, ethandana nomunye. Into enjengaleyo edala ukuthi kube nokubulawa kakhulu kwabantu besifazane, kuthi udutshuliwe, umuntu edubulile, udubula nomuntu wesifazane. Mhlawumbe egameni lemfebo ungathini kubantu besifazane? Ngikhuluma nawe ngoba umuntu wesifazane. Ucabanga ukuthi iyiphi indlela okumele kwenziwe ngayo ukugwema ukuthi kuze kufa abantu? Okay, mina into engayisho hayi ukuthi mhlawumbe into ebhad ukuthi ucheat okanye wenzeni. Into eyenzakala esintwini because nabo abantu besilisa bayakwazi ukuba nesithemba ngani. But angikaze ngezwa kuthiwa nomuntu wesifazane kubalulekile nakuyena ukuthi abe namadoda amaningi noma athandane nabantu abaningi. Into engiyaziyo mina iyi-one ukuthi abe reality kulo okuqala abe naye. Then mangabe kuqhamuka omunye wesibili, lo wesibili must ukuthi amtsheleni ngihlala nomuntu, amtshele iqiniso naye. Kube kuyena ukuthi uyangena ey'nyaweni zakhe okanye uyahlehla, kungaze konakale. Understand that leyo nto? Because uma uzoqala umqambela amanga lo noma umfihlelo oyedwa wabo, lapho kususa umsindo angithi. Uma ukuthi uyahluleka ukuthi ube nabantu ababili nibambisane nonke nobathathu, must-ke ungaqali ukuze usize impilo yakho ney'ngane zakho uma ngabe unabantwana. Because mina since ngahlukana nobaba wey'ngane zami, lo mfana engihlala naye la emgwaqeni, uyena kuphela umuntu engihlale naye la eThekwini. Ukuphanda, yes, bengiphanda, ngeke ngisho ukuthi umphanda ubufebe because kuba ihlangana. Sengisho sekho yokuhlala naye umuntu, uyena kuphela, akekho omunye. Even ngisho naye wayengangitrust ekuqala ukungazi, kodwa manje sesiyoqeda unyaka wesi-3, lo nyaka esiwuqeda manje wesithathu sihlala sigabile. Namanje futhi akakabhilivi ukuthi kusayimina lo. And izinto esengimenzele zona zimenza abe proud ongangokuba naye mase kuthiwa ufind out ukuthi ngiya-cheat mina, ngakho no-fire. So leyo mpilo ayikho right. Akusiyo i-life leyo. Must nibambisane othandweni, nitshelane iqiniso. Kuthiwa nje laphana emaskane akekho umuntu onentombi yakhe. Uma ngiqhamuka ngithi mina nawu 100 rand. No, ayikho leyo nto. Uyazakhela bhuti wami uthando lwakho. Because nami ngazakhela yena lo afethu, ngamkhipha ekubeni ibariya until ezidayise manje. Still amantombazane ngimaya sethi ayemsaba amantombazane lo mfana engihlala naye. Ayemsaba. Ebona ngisho indlela ephuzeka, mayiphuzile-ke beba nesikhwele kakhulu because mayengangiboni mina. Angithi wafika kunina wabuza mina, nina namphendula into eningayazi, must khona uzoshawa lapha uvuze igazi. So imost amantombazane besemsaba, besesaba ngisho ukuhlala naye. Kodwa uncede waye kuba ibariya, waqala wadayisa, babona indlela esithandana ngayo, sebeyamlandela manje, baningi bayamfuna. Kodwa mina ngeke ngibone ngiwalwisa noma ngibalandela ngibabuze bafunani kuyena because ngiyazi uphila ngabantu. Yabo? Must umuntu kufanele ambribe naye ukuze akwazi ukuthi sithole isinkwa sokudla kithi. So uma ezofuna ukubahlinela yena abashintshele ngokuthi yena uzama ukujabulisa mina, must lapha sithole lutho angithi. So ngiya-accepta ndlela engi-accepta ngayo, kodwa nje amantombazane ayakwazi ukukwenza ukuthi ulinge ugcine wenza okungekho. Lapha emgaqweni makusetshenzwa noma udayiswa, akwenzeke nomuntu ahlangane nomuntu wesibongo sakubo esimene esinjengaleso wenza njani? Uthi uyaqhamuka uDanheli lapha. Into eyinkinga bethu ngifuna ngasho mina ngikaze aqondana nalokho. Uma ungaqondana naye wenza njani? Hawu, uma kuthi umuntu bekufanele mhlampe kuwukuthi ngithandana naye noma
usibongo ufanana nje kuphela. Singazwana njengobhuti nosisi noma njengosisi wami, kodwa ukuthi sibe i-couple, cha, hayi, kuyangihlula mina ukuthi ngingathandana nomuntu osibongo ufanana nami, which means phela lapho ibizwa ngaleyo nto. Okay, enye into ebengifisa ukukubuza yona emayelana nabazali bakho ilokhu i-ID number ababakho unayo? Cha, Akama wakho? izinto zami zonke zashesha nomuzi. Cause phela bengicabanga ukuthi Anginazo. mhlawumbe izona zinto singaba-tracer ngazi ukuthi babe ngabaphi. Angeke ngiqamba ma ngoba ngisho nohulumeni wabangcwaba, indawo abangcwabela kuyona uma ngizwa ukuthi kwaba u-unknown because kwafakwa i-ash nje kuphela ethuneni. Uma wakho wayejwayelene nobani emandeni? Uma usuhogela nje usukhula. Umuntu wayekhona sewashona. KwakuMasibisi. Omunye umama uyi-distance nasekhaya because akayena umakhelwane wethu, close to umakhelwane. Because thina sasihlala eChappies. Yena lo umama lo wayehlala kephi kaSiqhuma. Manje yabo kwi-distance anyana. So sewashona naye, angazi noma umndeni wakho usakhona yini noma awusekho. Because mina since nje ngezwa kuthiwa abafuna amampondo nami afuna ukuthi angibulale. Ngabona kungcono ukuthi kuze ngithole i-peace kule mpilo, ngcono ngisuke kulowa mhlaba lowa. Because naku sengibonisiwe ngifika nje emhlabeni ngiqala ukunyathela umhlaba. Ngabonisa ukuthi hayi le ndawo ayiyona indawo e-right ukuthi ngingaphila kuyona. Sengigucwe ngisho abazali, must usuke nawe la. Bahamba for good. Sibongela ukuthi ufike uzoqwashisa intsha. Ngiyafisa vele umuntu ongaba usizo kuwe. Ize sekugqoza ukuvela kwabantu abafisa ukulula isandla. Kodwa siyethemba. Ngiyangikholelwa ekuthenini mina uma sila kusuke kungethina kuphela isuke sila. Kepha noNkulunkulu usuke khona ebuka, iyena odlala indima kukhona konke esikwenzayo noma kwesikukhulumayo noma kwesikwenzayo. Thina singafisa izifiso ngokucabanga kwethu, mhlawumbe nangokwenhliziyo zethu, nangokwemqondo yethu, nangokuzwela kwethu. Kodwa ukuthi uthola ukuthi uNkulunkulu uhambo lwakho naye aluka kafike emaphethelweni. Ngoba yonke indlela, ngoba wonke umuntu uhamba lahambayo, ngikholelwa ukuthi usuke kunenhloso ethile. Kusuke kunento okumele ifezeke ngalolu hambo lakhe. Yeah. Asazi ukuthi ngani ukuthi uNkulunkulu akhetha wena ukuthi uphile lempilo noma uhambe lolu hambo. Kodwa siyabonga namhlanje ukuthi uzohlala la kulesi sihlalo ukhulume nesizwe sase-Africa, South Africa. Oyongena ezidakamizweni esekubonile ukukhuluma kanje sewengona ngokuthanda kwakhe. Wena usuyibekile induku ebandla. Sethi isiZulu injobo enhle ithungelwe ibandla. Injobo enhle ithungelwe ibandla. Kunento okuthiwa yibheshu bese kuba nento ekuthiwa isinene. La phakathi kwebheshu nesinene kunento ekuthiwa izinjobo. Injobo kahle kahle zila ukuhlangana khona ibheshu nesinene. Ibheshu yedlo kwangemuva, isinene lesesivala ngaphambili. Uyazi imvunulo? Ngazi amantombazane la. Imvunulo kufike kube yimbatha, kube umqhele. Imbatha lele elembathwa la emahlombe. Bese kuba ibheshu leli lapha ngemuva, bese kuba yisinene, bese isinene siba lapha ngaphambili esivala ngaphambili. Bese lapha phakathi kwesinene nebheshu la kuhlukana khona, bese kuba izinjobo. Izinjobo zibe zinhle, ziyahlotshiswa injobo. Yila umuntu ayikhombisa ubuciko bakhe khona kuyizinjobo. Ngoba ningawagqoka amabheshu afane kodwa bese kuhluka injobo. Why injobo enhle ithungelwe ibandla?
Kuthiwa ithungelwe bandla ngoba uma wena unobuciko bokuthunga injobo, ukwazi ukuthunga injobo ezinhle, kuye kubizwe abantu bezohlala ukuze bafunde kuwena, ukuze mawufa bezosala nabo beqhubeke la ogcine khona. Shuthi kahle kahle indlela okusuke kudluliselwa ngayo ulwazi kwabanye abantu. So ngoba lapha wena ubuzothunga injobo. Sithungela phi ebandla, ababukeli ibandla. Sekuyoba kubo ukuthi bayafunda kuwe noma abafundi. Igama lami nguProfessor Ngingwakamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini lakaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Ingqinamba sebebhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa lokho sponsor malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Mangabe uyaqala kuba ingxenye yohlelo lethu, cindezela subscribe button, ucindezela nebell, lokho kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makuphona esinye isiqephu engisiphosayo izoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobe usuzitholela isiqephu sangalolo suku. Mina nguProfessor Ngingwakamkhize, ngidabuka kaNongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini lakaMandlakazi. Sangincenga.